Wenzani? Ufuna ukungibulala? Kwenze njani? Ngenzeni wena? Ha? Ukhuluma ngani? Ngenzeni Mamsobo? Hayi, angikwenzanga lutho mina. Sikhulumile nje bakithi ngalento. Namanje usenza nalomsangano. Yeka lento yokuphika Mamsobo ayingisilima mina. Ngiyazi into oyenzile. Iphupho likufakazelile lokho. Iphupho, iphupho lani manje? Usebenza ngathi awazi ngikhuluma ngani Mamsobe. Wena ubala inzalo yami. Wenza isiqiniseko sokuthi ngeke ngiphinde ngibe nenzalo. Kumele uthathe nawe wamukele ukuthi wena wabulala ingane kaNokubonga. Bulale. Sengijahe usuku. La yokuvuna khona konke lokho okwenzile Mamsobe. Nkulunkulu ezinyandezulu. Awu mantuthu. Awu sana sami yini wenze njani? Wangithusa nje wa. Yini wenze njani ebusweni? Kuzomele sikhulume. Hayi-ke sizokhuluma lezo ngoba kwamanje kuzofanele ukuthi ngiphuthume. Ngiya Khulekani Mthembu. Hlala phansi. Sana sami ngiyogijima. Ngiyabuya. Sizokhuluma khona manje. Khona la. Ngeke lokhu anongibalekela. Alright, kulungile-ke. Sengihleli. Singakhuluma. Awusangifuni yini Khulekani? Angisekho muhle kwena. Kahle kusithando sami iphuma manje yonke leyo nto leyo. Akekho ongaboni ukuthi awungifuni wena. Hayi bo. Khulekani uyangiziba, ungizibelani? Sithando sami angikuzibi. Ngiyazama Khulekani. Ngiyazama ukusenza inkonzo yasekamereni kodwa njalo wena uyangicisha. Ngiyaxolisa sithando sami. Hey, Woza. ngiyeka. Hawu sithando sami kahle. Uwena usuziba mina phela manje. Hayi cha. Sekukhona kakusho nje kuwena uMamzobe. Akukho engikwaziyo. He, mawucabanga lo mcimbi uzohamba kahle kodwa. Njengoba sazi kahle nje ukuthi umndeni wakaMthembu noMamzobe ababoni ngasolinye. Hayi, ngiyawuthanda umbuzo wakho muhle impela ntombi, kodwa manje ubuza umuntu o-wrong. Umuntu okuyena ongaba nempendulo, uyena umkhululi wethu. Impela. Oh hayi, nangu umkhululi eziyena esizowathi asichazele kangcono. Yebo. Hayi bo. Awu Bo mama. Mkhululi. Okokuqala nje ake ngibonge bakithi ukuthi nikwazi ukuthi nizenzele isikhathi nibe khona la esontweni. Phela lo umcimbi omkhulu ngempela emlandweni wamaJudiya. Ya, hayi kusho liphinde mkhulu. Impela impela. Hey, mkhululi kodwa yazi nginexhala mina. Ngabe kufanele siyicijele for impi yakusasa, sivive noma senze njani? Angibathembi kahle mina abantu bakaMthembu mkhululi. Ukuthi bangakuyeka nje wenza umcimbi omkhulu kangaka nje bangenzi lutho bangasilwisi. Hey, Ngicela nehlise imimoya. Niyabona mina noManzimande siye sahlangana izolo. Wangincenga wangincenga waze washuka izandla. Esho ukukhasa phansi ethi ubecela bandla ngivumele abantu bakaMthembu ukuthi babe khona babe ingxenye yalomcimbi. Hayi angiyikholwa le. UManzimande wonke pho mkhululi. Ah wazi wena. Uye wavele walahlela nje ethi mkhululi wami kodwa mkhululi. Engibiza ngomkhululi eshuka izandla esho ukukhasa phansi ethi bengicela okungenani kudedela uSiphamandla ukuthi akwazi ukushumayela kwazise phela uMthembu wayobaba wakhe. Obe. Uphi khona? Ngathi kahle bo. Nganqaba. Phela inkonzo enkulu kabi le kumele kushumayele umholi bakithi. Yebo. Kunjalo. Ningitshele mangimbi. Hayi hayi, ushaye kahle impela Mkhululi mkhululi wami, ushaye inkonzo. kahle impela mkhululi wami. Hayi. Hayi angiyikholwa. UManzimande wonke pho.